Inkantolo enkulu yaseGoli ihlehlise icala lokubulala elibhekene nezithandani zase-Eldorado Park ezisolwa ngokubulala indodakazi yazo eneminyaka emine yobudala kanye nokuhlukumeza indodana yabo eneminyaka emithathu. Ukuhlehliswa kwaleli icala kulandela ukungqubuzana kwezintshisekelo phakathi kwalabo abasolwa ababili. Inkantolo ibisiyalela ukuthi ubaba anikeze ummeli wakhe ozimele kuyilapho amagama abo eqhubeka nokuvikelwa ukuze kuvikelwe ingane esaphila. Lolu daba luhlehlisela umhla zingama-20 kuNcwaba kanyaka ka-2026 ukuze kuqokwe ummeli ozimele kababa futhi kuqhutshekwe namalungiselelo ngaphambi kokuqulwa kwecala. Lihlehlisele umhla zingama-20 kuNcwaba icala lezithandani ezimbili zase-Eldorado Park ezibhekane namacala ahlukene asukela kunyaka odlule. Lo wesilisa ubhekane necala lokubulala, ukudlwengula kanye nokuhlukumeza izingane zabo ezimbili. Lo wesifazane ubhekane necala lokuhluleka ukubika ngokuhlukunyezwa kwezingane zakhe, ukudlwengula kanye nokuhlukumeza izingane. The Gauteng Division of the High Court in Johannesburg has postponed the case involving an Eldorado Park couple accused of the murder of their 4-year-old daughter and the assault of their 3-year-old son. The postponement follows a conflict of interest raised by their legal representative, necessitating the appointment of a new legal representation for the first accused. The identities of the accused and the deceased remain protected to safeguard the surviving minor child. The matter has been postponed to 20 August 2026 for appointment of legal representation for accused 1 and for pre-trial proceedings. Kuzokhumbuleka ukuthi leli cala lashiya iningi labantu beshaqekile ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokusabalala kwevideo yale ntombazanyana ishawa nguyise neyaphangalala esibhedlela. Ezindabeni zeSoweto TV, Nginokulunga Mthembu.